Ngiyabingelela abazalwane egameni lomtholo Jesu Kristu. uKristu inkosi. Uyabusa. Uyabusa. Uyinkosi. Sizawufunda nje amazwi bhala. Incwadi amahubo kaDavide 34. Sofunda nje ivesi lodwa sokhulekela phekwana. Mahubo 34 ivesi elesihlanu. Babheka kuye phezulu bakhanya ubuso babo. Abasoze bajapha khuluma egameni likayisele lendodana likamoya ongcwele. Amen. Hallelujah. Ubanje sizawedlulisa amazwi leli khaya. Baba President yenzeka ke abantu ngenxa yalabo aphuma khona mabefika endaweni mabezosuma beshumayele bathi nje uJesu wathuma amadoda angamashumi nambili. Amadoda ayishumi nambili. Kodwa ke useyasukuma umunye uthi asinendaba namadoda ayishumi nambili. Lendaba nowathumile. Nathi ke masingena kuleli ekhaya sicela ukuba ningabuki thina kodwa ke nibuke osithumile. Ithi iBhayibheli bonke babheka kuyo bese babukhaya abasoze bajapha. Jesu uthatha uJakobe noPetro noJohane banyukele entabeni. Lithi iBhayibheli babe babheka babona akasemiyedwa usemi noMose kanye noEli. Lithi iBhayibheli usethu Petro kungcono uba Nkosi sikhona nathi khona la.
kungcono ngoba sikhona asakhe amadokodo abebathathu bathi lithi iBhayibheli washintsha isimo sakhe wakhazimula akabange sabhekeka babheka phansi kodwa mabephabuka bebhekisa ubuso babo ababonanga lutho kodwa uJesu kuphela. Amen. Sizothi nje la ekhaya uNkulunkulu esimkhonzayo uyabonelela bonke ababheka phezulu ubuso babo bakhaya athi umhlabeleli akumnyama maye khona ngoba yena ukukhanya baholile abantwana bakwaIsrayeli ngensika yefemini nangensika yomlilo ebusuku ngoba akafuni abantwana bakhe behambe kumnyameni. Kunjalo ke uNkulunkulu esimkhonzayo sosho njalo la ekhaya kuba bhekani kuNkulunkulu. uNkulunkulu esimkhonzayo ke uyabonelela. uNkulunkulu esimkhonzayo uyabonelela. Futhi manikhala kuye noma nikhala emncwabeni oright. Ningakhali kubantu. Kodwa nibhekise uNkulunkulu. Manje ya uNkulunkulu nibheka kuye ubuso babo ubuso benu buyokhanya. Futhi uyonilethela abantu abanjengathi njalo empilweni zenu eniyohlala nithola usizo ngoba uNkulunkulu obekhulumile kubo ngaye ukuthi nathi leli ekhaya akazokusiza. Insizwa zakithi akumnyama mayekhona. Kungenzeka nathi nje ngoba sifike kuleli ekhaya nathi mhlawumbe ubuso bathu bese kabhekisi kuyena kodwa namhlanje bonke ababhekisa ubuso babo kuye bakhanya. Lethi iBhayibheli amadoda mayehlezi athi asinakudla thina ukudla kwalelizwe sodla imfini kodwa ayehlala njalo ebheke ekhaya. Bathi ababona engadle edilini elalibekwe inkosi kodwa ubuso babo bachakhamba ngoba ithemba labo lali uNkulunkulu. Ndeno la ekhaya ababheka kuye ubuso babo bakhanya abasenza bajabe futhi nani ke besizothi nje sizokhuleka bheka kuNkulunkulu ngoba kuyahlupha ukubheka nabantu bomhlaba. Kuyahlupha ukubheka nabantu bomhlaba. Ukhula nje kini uzibona ukuthi abantu banonto ethize kodwa mina akunike ngalo kunako ngoba ubheke endaweni wrong. Kodwa ntambama yasemini bonke ababheka phezulu ukukhanya izwi kaNkulunkulu lukhanya endleleni nesibani. Njalo ke masobiza uNkulunkulu akunakuba khona ubumnyama empilweni zethu nakuleli ekhaya kubantu ababhekelele ekhaya. Siyambonga uNkulunkulu ngani futhi ningaphela amandla nihlale njalo nikhuleka nalezi ingane nizifundise ukuba sikhuleke ngoba mazikhuleka uthi umfundisi ngelinye ilanga president lapha eSenfaith kuzoba nenkonzo yombhabhadiso uthi ingane okwathiwa iqinisiwe yabhabhadiswa la kuthiwa ithola umsebenzi ayibuyize kunini ngoba kushuthi kunenkinga engenzakala. Masikholwa uNkulunkulu sibhabhadisiwe egameni likaJesu konke kuyenzeka kuyena. Konke kuyenzeka kuyena. Lithi iBhayibheli oPeter indlela ababekholwe ngayo ukukholelwa kubo babethi nje noma bedlula kuthathwa abantu abagulayo babekwe estradini mabedlula nje ngesithunzi nabagulayo baphile. Kunjalo masikhonza uNkulunkulu nathi ngokungena kwethu la abantu bazophila nabagulayo bawophila nosiza abalidinga kuleli ekhaya. Kodwa masingakhona uNkulunkulu soba nenkingi ngoba ngeke sikushiye lokhu uNkulunkulu akubekile kuthina. Sikhuluma yena sihlezi kuyena nabaseduze kwethu masibathinta nje nezithunzi zethu bonke ababheka kubo ubuso babo bakhanya. Amen. Abaphila kuyo. Usuthi khona le possibility ongabheki kuyo. Bese sibona singahambe ekhanyeni kanti inkinga yethu asibhekanga nafanele sibheke khona. Siyabonga kakhulu. Sithanda ukubingelela abaphathi bale center nabantwana esibafica ngaphakathi
bazalwane sinena kanye nabo nabefundisi siyanibingelela egameni elihle lenkosi yethu Jesu. Amen. Hallelujah. Sithi asivule ngezwi khona nizobona ukuthi abezela abaphakamisa udumo kuye. Asifuni ukuthi nize nibuke thina, sifuna nizwe izwi ukuthi lithini kunina kuqala. Uma sikhuluma uNkulunkulu asibekelele ngakho ukuthi nathi ngoba manje usisiwe uNkulunkulu akusisina ngoba ekusisane ngempela. Wenzela ukuthi nibusisa abani ngekubusisa ninike zona. Siqhamuke ebandleni laseSheshi likhona la eOne South kodwa ke sihlangene la njengedawusisi yonke sithe ake sizovakasha la ekhaya ngokupholwa ke abazalwane abakhonza khona la eHammersdale. Sizothi ke kubanike ithuba bachaze ukuthi kambe sifike kanjani. Ngakho ngiyafisa ukuthula upresident wombutho kaBernard Mezek amadodana aseSheshi ekhona phakathi kwethu baba uKhomo abefundisa sihamba nabo baba uMbovu nomfundisi uKhize samboni nomfundisi unondaba okuyena uphathi we-parish engapha eHammersdale. Siyajabula bazalwane ukuba kanye nani, siyathemba ukukhonza kanye nani nokukhuleka kanye nani kuzokwenza umehluko omkhulu empilweni zenu nasempilweni zethu ngokuthi sihlanganile kanye nani. Ngicela ukuthatha leli thuba ngimnike upresident wombutho kube namazwi awadlulisayo. Vive ola sezore. ngiyabonga ithuba wethu onikalona bingelele phakathi kwekhaya Mpumalanga happy hour bingelele abantwana nabaphathi bakhona bingelele abafundisi abakhona phakathi kwethu bingelele amalunga e-diocese executive yaseNatal akhona bingelele ama-region bonke bama-parish bingelele namadodana onke egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Amen. Egameni le Diocese of Natal
egameni lamadodana onke, egameni leparish esikuyo ephethwe ubaba uNondaba, nasegameni likabishopi okuyena osiholayo kule Diocese of Natal, ubaba uNkosinathi sobaba uNkosinathi Dwandwe, ngiyabingelela nonke egameni elihle lenkosi Jesu Kristu. Hallelujah. Akukuningi engifisa ukukusho, kodwa ngizothi nje selula isandla, ngokwelula kwethu isandla phakathi kwalelikhaya, sizothi uNkulunkulu esimkhonzayo akadunyiswe abajazwe. Amen. Ukungena kwethu ushilo komunye ithi obesiphathelizwi ukuthi asifisi kubonakala thina, kodwa sifisa kubonakale uNkulunkulu okunguyena usithumileyo. Ngakho ke njengoba sila besifisa ukuthi senze okukhulu kunalokhu, kodwa siyazi ukuthi uNkulunkulu uzobandisa nalokhu esithe sakushiya phakathi kwaleli khaya. Kunomhlangano nje esiphuma kuwona namhlanje lapho kade sibuka izinto eziningi. Enye yezinto ekhulunywe ngazo ukuthi mhlasimbe ifuneka ukuthi yenzeke njengabantu bebandla, ukuthi sibonakale emphakathini. So ukwenza kwethu lokhu sekuyisiqalo ukuthi siyaqhubeka njalo nokwenza lokhu iDiocese of Natal efisa ukuthi sikwenze, ukuthi ibandla lethu libonakale lazeke. Okunye engifisa ukuthi ngikubalule bafowethu nakuleli khaya, ukuthi sazi ukuthi sinomsebenzi omkhulu osibhekile ukuthi sisebenzele uNkulunkulu, mase kuthi ekugcineni kwakho konke udumo lungezi kithi, udumo luye kuNkulunkulu. Ngalo msebenzi angadunyiswa abajazwe njalo uNkulunkulu, abonakale mase abantu bayeza bazomkhonza, adunyiswe abajazwe manje naphakade. Hallelujah. Siyabonga kakhulu President, siyabonga. Sicela joyinwa ubaba uKhansela wale ward, siyabingelela sakwamukela Khansela. Ubaba uNondaba uzokuthula la. Ekunikushanda uNondaba bese Khansela sibili ukuthula itsayike. uKristu inkosi. Yabusa. Kristu inkosi. Yaphila. Ngibingelela bazalwane khona bonke umfundisi, amadodana, izintombi, bingelele ozakwetheze ngabo, osobancane. Sanibonani? Yebo. Linjani? Siyaphila. Siyaphila nathi bazalwane. Ngithathele ithuba mhlawumbe ngiqale ukuthi sibonge lenkonzo yokubasi lapha. Kade ngikhuluma nosisi, ngiyacabanga ukuthi yes, usesistapa ekhuluma naye ukuthi awuyazi kade ngalela nje egagaseni last week khuluma ngendaba yokuba kuyinyanga yabantu abakhubazekile. So now kade ngisaphuma besho ukuthi i-responsibility akuyona kuphela ye-individual or i-family, kodwa i-responsibility yathi sonke njengomphakathi, hayi nohulumeni kuphela. Ngakho abazalwane ngithathele ithuba lokuba nje ngibona kakhulu madodana uNkulunkulu bafowethu ngathethe la thathe khona nganandisela. Sibonge futhi sisi, sibonge bodado ukuthi nani sonke ukuthi uma ngisicela ukuthi sifike sizovakashela nisamukele futhi isicelo sethu. Siyabonga kakhulu ngakho uNkulunkulu angaba nanimgcine bazalwana niphele inhliziyo
engenamkhawulo unikeza uthando igengelani ngakho futhi uNkulunkulu nje bazalwane anandisele anibusise nakumndeni yenu enqhamuka kuyo. Okunye ke bazalwane mhlawumbe ke okugcina ngiyacela bazalwane kade ngikhuluma nobaba uDumo ukuthi madodana nofethu kuyi-responsibility la emphakathi sikuyona ukuthi abafowethu singabakhohlwa ngoba balidinga uthando more than anything. Singayilethi impahla kodwa yaphela kodwa uthando lumi njalo. Ngakho bebedinga isupport bazalwane. Okudlula lokho futhi ngisho nabo othisha nabo abagadile bayidinga isupport kanye nothando lethu. Ngoba uNkulunkulu la uJesu engeke efinyelele khona. Thembetheni ukuthi sifinyelele ngamandla kaMoya. Ngakho ke bazalwane ngiyabonga kakhulu sibonga leadership bakhona kwabo. uNkulunkulu bazalwane anibusise nekenge encane njengoba nje sekubhekene noDisemba kweli izokwazi ukuthi thole izinto ezincane amanqamncane yabona zikwazi ukuthi zidle ithokoze bazalwane yabona zilizwe nalo lelo thando. Ngakho ngiyabonga kakhulu bazalwane uKristu inkosi. Amen. Amen. uKristu inkosi. Yabusa. Angibingelele bathandekayo baba uPresident Ambuka baba uSihlalo Zakhe salo kwindodana lapha amaState Parish salo bisoye eTanga wamateo ngiyalayibonga ngenkosi. Ngibona bonke sihlalo wethu manje siyabingelela nobhala wedawusisi ukhona bonke ukukhona ama-region nama-parish nasedawusisi ngegama lenkosi. Ne-veteran babudlali sibalwami siyabingelela ukabateki ngiyakweletha ukakusoyeletha babashishe babaphuza ukusho ukuthi kuzwa kwakho bathi ngixakile phela ngizishumi bayafune ngiyihlele kodwa ngisazofika utshela usisitshile ngiyeza phakathi kwethu bathandekayo sinomholi wethu lapha emphakathini very energetic vibrant leader, very protective, loving and caring. Ubaba uSakhambe okhona phakathi kwethu bakungoma ikhansela eward yethu. Kwathi nami ifikele ngivele emapondweni futhi ngithola la ngapha ebangeni nami wangizamela indaba enhlizweni yakhe enayo talent yakhe. Futhi siyabonga umuntu bakho uNkulunkulu agcina amlondoloze. Let me confess, before ukulele ngikuthandazela, yazi bengikuphekela njalo ngevu. Lo uyekhule nje angaze nakani ukuthi ngizona. So nje sengiyakuthi ayikuncane ngilezayo. Ngikube ngoba uma ungavela into ngingaphatheka ngoba ngazi ukuthi ngibengasakuthanda ukuthandaza uyavikelana. Niwa ngifika isesimeni bazala khona ngishayiswe umuntu odake wavele wangena kimi emotweni ngemuva yalimala phela yakhe imoto yami yangalimala. Ngisasa ngithi nje lo muntu uyovela athi wabe mhlamba ngenduku kancane ngiseyisibhono. Lo muntu othayi ngihlule ukudriver ngakho ke wasengena emva kwami kwavele kwaqhamuka ukukhansela wathi mfundisi ngene emotweni hamba ekhaya ngizozila naye lo basala badala when angel sent from above. Ngicela ukuthi semukele ubaba ukhansela umuntu obusiness and very active, but thank you so much Matuli ithubo lenzile ukuba uvele uzoba nathi ukukhombisa uthando nokuba ubuholi nobaba wethu osinakelelayo. Asiphabe izandla simamukele simlike
Stuart was. Ngithole ithuba baba ukufundisa uzona swala endaweni yazo leadership yonke ekhona nje president khona wadodana sina la sihamba nomkhizi uphethe amakhomanisi nomphathi wethu wezinye iy'nhlelo zethu zama-politics so nje ukuthi ngiza la simenyiwe ibandla sisebenzisana nalo kakhulu lelangakethu sinomngcwabo nje sukubambe khona last week sawubonga kakhulu sentsha abafundisi ukuqala siyabonga ukuthi basinikeze indawo masiqhelile kodwa sifuna ukusho kakhulu ukuthi ukufika kwenu la ekhaya kuyayithinta iy'nhliziyo zalabantu abala ekhaya ngoba usizo bahlezi belidinga kodwa balithola isithola kanjani so kuba ibandla licabanga ukuthi lize la le-identify le ndawo wanibona iy'ngane bekwazi ukuthi bayiqoqa belethe ngoba ziyadinga ukusizakala sifuna ukuzobonga kakhulu sibona uku-invite khona umbathi ongisenzelile i-invite bona ngazi nathi uma sibhizi namhlanje kusasa kodwa sithengele sikwazi ukuthi ukuzobonga isikole sendaweni ngikubancoma-ke nabaphathi balesi sikole iy'ngane bayayinakekela so sesithi nomubani okwazi ukufaka isandla aqhubeke njalo sonke nje inkosi iqhube njalo ibandla siyalazi-ke ibandla kakhulu sithi noma siqayekile kube yilona kule ndlela wonke umuntu ngathi umuntu anemjwayelo siyafisa ukuthi siqhubeke njalo silekelelane kanje ngoba bathina mem sanibonela kakhulu ukuthi abantu ba-identify ngelake la ekhaya ukuthi sizizwa sizakala siyazi ukuthi usizo lidinga kangakanani so sothi siyanibongela siyalisaba kakhulu thina sithi sesheshile nesibizo isiqongo ngoba nathi sijahile fundisi nathi socela ukuthi mhlambe la mhlambe okusale khona engane nathi sicela ukuthi siphese lapho kodwa sifuna nje uqhubeke njalo ngebandla nize izinto nisiza nathi thina nesikhankaseli so guys kakhulu ingadinwa nondaba ingadinwa sicela ukuthi nisikhulume sothi nje inkosi enikwenzile kubona nathi socela nisishayele ithombe khona sofaka nakuma-platforms athi bonakala noma nina beningenzeli ukuthini kodwa singasuka kwazi ukuthi ibandla elithile amabandla secela-ke bona acela awajwayela amabandla lezekhaya so-ke amabandla njalo sicela ihholo mahhala sicela ukuthi mahhala siyacela sinenkonzo ukusenzela ukuthi sicela itende so-ke lokhu enikwenzile tshengisa ukuthi ukubambisana nathi emphakathini sohlezi kuyintokozo ukuthi sibambisane nathi umfundisi wethu sijabule kabi njengoba esebuyile esekwazi ukuthi hayi mina kanje nje uNkulunkulu simbonile esebenza empilweni yakhe abuye kuhle kwawo sijabulile ukubonile imoto ilandelana ngathi hey boyisheshe umfundisi wakhe ngikhumbula ngesikhathi mase ngikhumbula ukuthi ngishayele umhlobo kambe sine-program of the snatch esothi nje hayi enikwenzile hayi sizolokhu ngicela ukuthi umphathi wami uba uzokushawa namphambili meke akhuluma wangasho avale bakumkhize mhlawumbe sibonga kakhulu Mbonga umkhuba wakhe uMbonga enye into which is very strange about him yokuthi uma kushoniwe la ewodini yakhe uyabeka uPinkiza eshonile noma mfowethu mfundisi ukuphikisana naye hayi bo mama ukhona ngicela ukuthatha ngiphelezele mhlawumbe imizi yo-3 no-4 umuzi nomuzi ufika abeka imali hayi imali encane imali ngempela engakhankasi kodwa ethi give to the community baba ewumathula sibonga kakhulu futhi-ke lo mnikela levesilungisile lokhu nangu nobhala wethu umfokaxolo umthusi liphethe siyofaka nakhona la bese ukuthi umthamo uba mkhulu siyabonga kakhulu inkosi abanesizwe zokuphila and lapho khona ungami qhubekele phambili bakuqhubeka okusebenzweni nakho nje imizuzu emithathu uthi uzoba munye uzoba munye kodwa konke engithendile lo baba umfundisi yebo ngizoyisho uma ngabe sengikhulumile
Angiphindele ngomadwishayo ngasinenhlanda la ngithola abantu abaku-leadership abayiprovada ngethumayela ukaNkulunkulu ngoba sinje sabuyisa ilokuzana isonto eceleni kanti le nhlangano esikuyona yakhandwa ngeso awuyiphinde baba uyasiza no kumkhize mina onobhala we-subdistrict khona la kwi-outer sisebenzisana namakhansela lawo but ungizwa ngithi bathandekayo angingene kulena ngifuna ukukhumbuza angizokhuluma umndenini khona ikhali sokukhuluma ngalo lesonika khona ithuba njenganabafundisi njenganamabandla uyazi ngithi ngiyajabula ngoba uyikhansela ewadini uyabona umuntu uma uyikhansela yes aphinde yena ngaphakathi kuyena ezweni yakhe mekhuluma avoice ivoice kamoya engcwele leyo nto isho ukuthi abantu bazophila ngaleyo ndlela ngiqonda ukuthi mina ngizokhuluma kulwekazi mina ngizoyinqamela ngoba mhlawumbe angingakayisho lento benginale nto yokuthi ngikhuluma nabo njengoba ngiselana nabo asibuyiseleni u-ANC kubantu ababafundisi njengoba sasivele esihola abafundisi ukuze iphile inhlangano yethu kuzoba njani into esizoyenza maduze njena sizoxoxa nayo ngizonibiza mina ngifuna wonke lamabandla la e-outer west eza umthandazo ongasilandeli odube phezulu nikhona mina lana niyazana nibona izinto zonakala kanjena nakukhona ukuthi ukholo lwenu nifuna ukunikezela abanye abantu nibe kuyini nisebenzisa abantu bathi kufika isikhathi la kufanele kusibumbaneni sonke-ke manje ngoDisemba nje bengithe mina ngizokhuluma nosihlalo lo we-region ngoba kakunento yakadula abafundisi ukuthi kube nomkhuleko nje okuvala unyaka ngoba kunabantu asebengasekho ngendlela ezahlukahlukene siyabadinga abafundisi namabandla abahlukahlukene le kuzoba nomkhuleko ozoya lapha estadium hayi niphathelwe abasuka ku-national noma kuphi thina sidinga nina ngoba siphila nani ngekhathi ezahlukahlukene yilokho mina ngifuna ukusho nje akukho okuningi okungijabulisa uma sekuze ngibe ne-confidence ukhansela namanye ngikwazi ngiyekuze uma ngifikile bakhulumiswe bazalwane bakhulumiswe asibalekeleleni ukuze nalento esiyifisayo yabona eminikela abayenzayo njenganeza njengalebana sokuxoxa ngelindaba lo hayi la namhlanje kodwa ngifuna ukuthi nje siyakubonga konke okwenzakalayo ngiyabona kuzoba impumela into engiyicabangayo ngokujula kwento engiyibonayo umonakalo empilweni zabantu ngokuhlukahlukana so ke kufika isikhathi afuna ukuthi manje bazalwane sikwazi ukuthi yonke into esiyenzayo sazi ukuthi kwale movement esikhuluma ngayo yabunjwa abefundisi asibuseni kubafundisi ukuze abantu baphile ngoba bonke abantu abaseyindaweni esikuzona abefundisi bona abakwazi ukubona imindeni entulayo nehlupha nenjani so manje asiphelele isikhathi sokuthi sesizobabuyisela eqina abantu bakhazela khona sekuze bakusoyenza le program ngiyabonga sibonga kakhulu baba ukubhela ambuyisele baphathi mhlawumbe ngedlulisi into kunikele usunike ofika noba umathula u-1000 rand esiphake ezandleni ubhele mathula ukweleze lithi Umlingahamba washo ukuthi okhansela